kakulona uphile uphuze uphumelele ubasitawini ngiloko uyachaza amaphupho. Inamba ayisebenzisa ngoba uyimember kuphela. I-channel from 9 kuya ku-5 ntambama uyangifonela ku-WhatsApp. Bheka la kunombukelo obuza ukuthi-ke kusho luphupha umuntu ewasha amabhodwe. Dream of someone washing pots. Nake singakusho. 1. Ngokwesinye uma ngenze uphupha umuntu kupha oluhlu uma ewasha amabhodwe. Lokhu kusho ukuthi ngenzeka yakhonjiswa ukuthi kudingeka kwenziwe inhlambululo. Nigeze amathongo noma umnyango nigeze izitshalo zekhaya noma zombuzi. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha futhi umuntu upha olungabe oluhlu uma ewasha amabhodwe olungavezela ukuthi kungenzeka kunehlambuluko ethinta amathongo edinga ukuthi yenziwe uma ukuthi kukhona abahamba bengaboni ngasolinye okanye abahamba beganga noma-ke abahamba benamacala emsamo. 3. Kuyenzeka uma uphupha umuntu ube upha oluhlu nje uma ewasha amabhodwe. Kusho ukuthi kuyenzeka kumele niwumndeni nithelane amanzi kulo muzi nokuthi kungenzeka njengamanje aniboni ngasolinye niyasolana omunye ukhomba omunye esweni omunye uvele isolakho. Kusho iphupho limayelana nani ukuthi hayi bo alilungise nayo inkinga ekhona lakhaya yokungazwani yokunukana yokukhombana. Yabona. 4. Kwabanye uma uphupha umuntu kuyabe upha oluhlu uma egeza amabhodwe usuke lukhoma uhlezi uyakhonjiswa ngomcimbi ozayo kulo muzi. Siyabonga. Bawushelani-ke isikolo i-Spiritual Academy ilapha eHarmony Square e-Orange Town. Ungavakashela iwebsite yakhona www.spiritualacademy.co.za. uyokwazi ukuthi uthole information ngamathola inamba uthole ama-direction ezokukhomba ukuthi ikuphi e-Orange Town. Bese lapha la esithule banako kubalulekile bane-preschool. I-preschool iqala ku-grade R iphinde grade R bese kuba ne-aftercare iqala ku-grade 1 to grade 12. Kunama-offerings afana ne-computer literacy okwazi ukuthi umntwana ayifunde at an early age. Kunama-robotics studies okwazi ukuthi umntwana akho afunde, and kunama-codings lokhu ungakwazi ukuthi umntwana akho kufunde from that young age anayo ngamanje nokunye okuningi. From 6 Extension sekuvuliwe kuyovalwa ngo-6 ntambama. Yabona. Siyabonga. Awashela kwi-Spiritual Academy noma kuhambisa ingane kwi-Spiritual Academy iyofunda ithole nje seqophelweni phezulu.